sithokoza uNkulunkulu ngaso. Abanye benu niyoze nihambe emhlabeni ithuna libe rich nezipho zenu. Kodwa into ebuhlungu engimqikiseka ngayo namhlanje ukuthi wonke umuntu uzoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Kuyomele uphendule ukuthi wenzeni ngalesipho engiphe sona. Ngoba sonke njengoba sidla sinezipho ezahlukene bangwena, siphiwe ngokwahlukana kwethu. uNkulunkulu ukuphelele lesi sipho lesi ukuze ubuye uzomdumisa ngaso. Wena mawuzodecide ukusigodla uyazibambezela wena. Isibusiso sakho silele ekutheni wenzane endlini yenkosi. Haleluya. Impumelelo yakho ubanjwa uwe kahle kahle ngoba uNkulunkulu bazalwane kade aqeda ngempilo yakho. Uyibambezelela wena. Lento le akusi abantu abashaywa umhlaba. Ivangeli akusilo elabantu asebephathele asebebheka ithuna ukuthi nje semkhonzela ukuthi bangwabe kahle. Cha, sikhonza ngoba lo esimkhonzayo uthembekile. Asinaye komunye uNkulunkulu angathi mhlambe ninazo ezinye izinto lamgoze elithembayo nelithathayo. Mina ngangquma kudala nje bangcwele. Yabona phela kwenkonzo futhi ngicela ukisho le mhlambe ngoba uzophenduleleka. Angidlali ngale ministry. Kuphela kweministry engisensitive ngayo. Ngoba uNkulunkulu wangiqalisa kuyo for 19 years. Ngiphethe indumiso kwaye yendumiso. Akudlalwa labangwele. Masikule ministry asidlali. Yazi ukuthi izimpi enkulu eBhabhiloni zayigotshwa ngendumiso. Wathola ndani abahlabeleli ungathi ubhekene nempi enkulu. Abantu bephethe yamajina nje abaphethe ama AK47. Sibhekene nabantu abaphethe impondo. Bese uzothi wena sithatha abahlabelelayo. Sizobabeka ngaphambi kwempi. uJehova uyazi unamandla endumisweni. Mhlawumbe nje all you need to do ufike ekhaya udumise. That's all you need. Lenkinga obhekene nayo izoshabalala. Ngendumiso nje yodwa. Indonga zawa ngepraise. Bedumisa behalelisa. Bethi uNkulunkulu usawa kume phakade. The walls of Jericho. Inkinga zakho will come trampling down through indumiso. Masibe ithuba endlini kaJehova yodumisa. Dumisa ngakho konke na. Asidumisa ngoba sihlabelela ke saphuma lumusa nje laqoqela iphiko. Udumisa ngephiko lapho linjalo noma kuthiwa uphuma kukhiye. Dumisa ekhaya, idumisa kusiya abawesifaz. Eyethu sonke bamkhala kaNkulunkulu dumisa. uNkulunkulu esekunithubani. Wakufaka ukuthi kuye laba abazohloba bayazi I'm very strict and I'm very sensitive. Akudlala ngale even lifestyle yakho bangwele. I check about them, I discipline them. Ngiyabatshela ukuthi you can't live like this. Bese uyoqeda Sunday yoma phambi kwebantu lothi uyidwele. Hloba ngokugwele. Yabona ngiyazi ukuthi ngicabanga ukuthi ukugwele ku-out of fashion bantu abasha. Mawufuna ukubona uNkulunkulu esebenza ngawe zigcina ugwele. Mama ugwele kubalekile. Sisaphila sipholela lelo vangeli lokugwele. Asidlali bantwana basekhaya masizela. Yabona njengoba sijuluka nje sibe manje sihlabelele siphinde futhi sibuye sizoshisa asidlali. Sisebenzela la siyathola. Ake siyonikwa imiqhele. Imiqhele yethu izobinga lingani. Iyobinge yemisebenzi. Bakhona ke eyobinga iqhele yakho. Khona eyobilinganiswa nalo jele. Bese kuba khona iqhele yakho eyobilinganiswa nalesithunga. Angikwazi ukuthi wena uthi mawuyibheka uthi Nkosi kulokho sukuphile bona sengijile kangakanani. Sengisebenze kangakanani Nkosi. Uyobuza urebe uphendule. Yabona into efika ebuhlungu lento yonke bangwena ukuthi ihora alaziwa. Lo suku alaziwa. Singayi
sikhona isikhathi zazophuma ngiyovangela uyitshela ukuthi usasenazo isikhathi wasilaphana lathi nje pheli akusekho sangakwenza mina nje bengali-encourage nje isebenzise isithuba usanikeziwe. Namhlanje asiyele ezwini bantu uzofunda Genesis chapter 45 uzofunda uverse 4 uya ku-8 ufundeka kanje bangwele. Then Joseph said to his brother, "Come close to me." When they had done so, he said, "I am your brother Joseph, the one you sold into Egypt. And now do not be distressed and do not be angry with yourself for selling me here, because it was to save lives that God sent me ahead of you." And he kissed all his brothers and wept over them. UJosefa wayesethi kubafowabo, "Ake nisondele kimi." Basondelake. Wayesethi, "NginguJosefa umfowenu enathengisa ngaye eGibhithe. Manje ningabi buhlungu, ningazithukutheleli ukuthi nathengisa ngami lapha, ngokuba uNkulunkulu wangithuma phambi kwenu ukulondoloza impilo. Ngokuba isimbili iminyaka indlala ikhona ezweni, kusasele iminyaka eyisihlanu okungayikulinywa kuvunwe nayo. uNkulunkulu wangithuma ngaphambi kwenu ukunilondoloza, nibe yinsali emhlabeni, nisindiswe kube ukukhululwa okukhulu. Kalokho akuyinina elangithuma lapha, kepha uNkulunkulu ungibeke uyise kaFaro, nenkosi yendlu yakhe yonke, nombusi wezwe lonke laseGibhithe. Verse 58. Wabanga bonke abafowabo, wakhalela kubo. Then uGenesis 50 ngizocela futhi siye kuye Genesis 50 uzofunda nje u19 no21. But Joseph said to them, "Don't be afraid. I'm in the place of God. You intended to harm me, but God intended it for good, to accomplish what is now being done, the saving of many lives. So then don't be afraid. I will provide for you and your children." And he reassured them and spoke kindly to them. So kufundela ngesizulu 19 ubeka 21. UJosefa wayesethi kubo, "Ningesabi, kanti ngisesikhundleni sikaNkulunkulu na? Yebo, nina nangisongozela okubi, kepha uNkulunkulu wakucela kwaba kuhle ukuba akwenze kube njenganamuhla, asindise abantu abaningi. Ngalokho ningesabi, mina ngiyakunondla nina nezingane zenu." Wabaduduza, wakhulula kuzo izinhliziyo zabo. Then verse lokugcina ngicela sibheke uLuke chapter 23 uverse 34. Lifundeka kanje. uJesu la uthi, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Wayesenquma uPilato Chapter 23 verse 34. Kepha uJesu wathi, "Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo." Cela ugogo Mpanza asikhulekele. Baba wethu onamandla, yise wenkosi yethu Jesu, yizwi lakho leli liphilile, lehlaba lehlukanisa umgatsha nethanga. Yes, Lord. Baba wethu ongcwele, senze sivule inhliziyo zethu zikamoya. Yes, Lord. Haleluya. Ngoba ezenyama ngeke zizwe lutho, kodwa sidinga inhliziyo zikamoya. Zizwe ukuthi uthini bawukhulumisana nempilo zethu. Baba siyabonga, ufanele ukukhuluma kanje, ukufanele konke uNkulunkulu wethu ogcwele, uthi ngolonke lumo lwakho senze sibheke wena, singabheke eceleni. Egameni likaJesu usize umntwana wakho, umboze uvele wena uqobo, egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. La sithola uJoseph, siyasazi istory sikaJoseph.
uJosefa uyaphupha uqede ushare iphupho lakhe nabafowabo nomamakhe nobabakhe. Siyathola futhi ukuthi uJosefa wayethandwa kakhulu ubabakhe waze wamenzela ingubo of many colors. Abafowabo bamakhela uzungu baba nomona. Lento le ukuthi sonke masingayivikelile inhliziyo yethu singayithola sifana nabafowabo kaJosefa. Abafowabo baJosefa bamakhela uzungu. Usenza ngcono lo. Ufika qala enkonzweni. Ngathi useyisithando futhi sikagogo lo. Iqale yokhela inhliziyo, idala inzondo. Benze njani bamakhela ugibe. Bathi simbulaleni. Athi omunye cha asingambulali. Athi omunye simphonsele emgodini. Bamkhulule lengubo eyayiyingubo kuya eyikhandela ubabakhe. Bathatha isilwane basibulala, babhica lengubo kulesilwane. Kuze bayothi ubaba wabo ufile, ithandokazi yabo ifile, idliwe yilwane zasendle. Athi omunye cha asingambulalini, asimane simthengise, simdayisele abaseGibhithe. Bamdayisa kanjalo uJosefa wafika kanjalo eGibhithe. Mayefika uthola usendlini kaPotifa. Unkosikazi kaPotifa wambuka wamhalela. Wathi uyaziyela kuyo ingcengelo ukuthi ngoba uyamesaba uNkulunkulu. Wathi ngizukone ngisho ngathiwa umyeni wakhe akekho kodwa uNkulunkulu emazulwini umbhekile uyabona. Angizukona uNkulunkulu futhi angizukona ngisho umyeni wakho engekho. Webantwana senzi kahle ngoba naku sibhekile. Ngisho engekho umzali wakho ngoba ngisaba uNkulunkulu. Naye wangcamela ukubaleka iBhayibheli lithi wabaleka washiya ijazi lakhe. Kanti uzobuya umaster akaba manga unkosikazi kaPotifa ukuthi atezama ukumdlwemula. Siyabona kusenzeka nalekhathi esiphila kuzo. Baningi obhuti bethu ababoshiwe today, ababoshiwe into abangazenzanga. Ngoba naku nje wali ukhipha imali, intombazane yamqambela amanga yathi udlwemule. Basemajele namhlanje. Wathi uJoseph wathathwa wayobhalelwa ejele. Ngikhuluma mina ngomuntu uNkulunkulu athi uyimvu yeso lami. Athi uyimvu yedlelo lami. Umuntu ogwele uNkulunkulu phakathi. Manje ungayibuza ukuthi nangabe ngempela uNkulunkulu wayegcwele kuye, why uhlungu ongaka uNkulunkulu? Ukube kusiko lana uyibuza khona kodwa uNkulunkulu. Ngoba ngithi ngiyenza kahle, ngiyakhokha kweshumi ngiyanikela, ngihlezi isendle. Kungani bengihlasela kangaka? Kungani ngidlule ebuhlungwini obungaka? Obani lobuzima engibhekene nabo? noJoseph naye wandlula ebunzimeni obukhulu waze wavalelwa ejele. Kanti guess what? Sayicebo laNkulunkulu. Abanye beli icebo likaNkulunkulu liyonifaka phakathi emajele. Kanti uNkulunkulu ufuna uyoshumayeza bonke laba ababoshiwe. Hayi ngoba evumela isitha awunqotshiwe. Bekubukeka ngathi uJoseph uqotshiwe, ulahliwe uNkulunkulu kanti cha. Sasohlelweni kaNkulunkulu. Uvalelwa nababili, oyedwa wayeboshwa wayeyichief baker, owesibili wayeyikhabhera endlini yenkosi. Baganga baboshwa. It happened lalela ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. uNkulunkulu uyathatha ahlanganise nabantu, axhumanise nabantu for icebo lakhe ukuze lifezeke. Bayaphupha laba babili. uDavid uJoseph uyaba-interpretela, uyabachazela ukuthi la maphupho enu ame kanje. Wena chief baker, awena uzophuma la kodwa uzobusta ngeke urestore. Actually wena futhi indaba yakho nje isiphelile, uzoshona. Wena khabhera, chief khabhera, uzophuma la, uzorestore back to iposition yakho, uzobuyela uyosebenza in the palace. Usethi lamazwi uJoseph kuyena ke, ngicela ungikhumbule mawusunga phandle, ungikhulumele nami. Uyabaza abantu abathi ukade ukhuleka nabo, awuyithola umsebenzi, asebenza kahle, ahlale office lerounda. Mawusuloku umfonela kwathi ucela ungizwela nami. Mfethu ngathi ukuthinta mfethu kunalokho ubona ufaka bonke abanye
bengekho mhla ekhulekelo. Sekhohliwe abantu ababemkhulekela. Akasanike ngisho endlini kaJehova. Sekhohliwe lo msebenzi wawuthola endlini kaJehova ekhulekela. Sekhamba kahle manje. Usekwi-palace, usesendlini yenkosi, usekhohliwe uJoseph. Kwaphela u2 years wonke. Kodwa bonke uNkulunkulu ungakhathazeki. Bazokhohlwa ngezo. Uyobasiza, ubatakule, ubaboleka imali. Kodwa mase kuwena onesidingo, awuzubabona. Uyobacinga ubafuna bazukuyibambe yakhona. Kodwa wena uvuka nango-12 ngithi uyosiza abantu. Wakhathazeki, uNkulunkulu mayemningi kuwe. Usemcabangeni kaNkulunkulu. Waphupha after 2 years. uNkulunkulu wenza-ke manje waphupha umuntu okuyena onamandla ase-Egypt. Kwenza waphupha inkosi ehlale kwi-palace. Yathi mayiphupha azange kube khona noyedwa owakwazi ukuchaza iphupho layo. Kwadingeka-ke manje kufuna umuntu abangamthola. Yakhumbula iKhabhera, yakhumbula leya inkosi noJoseph. Yathi Nkosi, kunendoda engangivalelwe nayo ngenkathi ngisejele eyasichazela amaphupho ethu. Inkosi yathi mlandeni. Kwaba usuku lakhe lo le-promotion. Be igubhu inhliziyo yakhe ibophile. And the more uzidla ngobuhlungu owabenziwa bona kudala uloku ubambile lalela into efika ibuhlungu kufanele ukuthi udle uphoyizini wena ufuna ufe loya muntu kodwa uphoyizini udla wena. And mawuthi uyambheka lo muntu owenza ubuhlungu uyaphumelela uthela imoto usebenza kahle bese uyayibuza ukuthi manje uNkulunkulu wena usebenza kanjani ngoba phela ngameba lo muntu ukuthi wangenzani wayi kodwa ngathi uyamphumelelisa kakhulu. Lalela hambe yakhe indlela khohlwe yakhe iphindezele kaJehova. Thina sihambo lwethu uhambo olwethu uhambo lithi Baba baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Eleyesiphambanweni uJesu duthi kwakulula. Duthi kwakulula uJesu. Lelilani labantu laba babethi mbetheleni abantu Jesu ayebafinda belambile. Abantu Jesu ayebavula amehlo beziphuphuthe. Abantu Jesu ayebaphilise emzimbeni. Kodwa bona sebeyamjikela. Bathi crucify him. Mbetheleni. uJesu uNkulunkulu namandla onke. Uyaphala uNkulunkulu uthi Baba. Yabona bongakazi ukhuleke lo mkhuleko. Awukalingwa. Hayi usase umntwana kulolu hambo. Bongakazi ubhekane nesimo uthi Baba. Bathethe. Ngoba ababa hebamwele. Khona umnyaka engangithi ngiyashona ngayo. Yabona lo mnyaka loyana kwafika usuku lokuhlaseleka. There were no way ngathi ngiyabaqina. Ngangababona ngathi ngiyabaqina. Ngasavuka isitha. Sathi masivuka isitha ujikelwa yibo nabantu uhamba nabo icabanga ukuthi ngikuze. Uthi uyababheka ubabona. Lalela. I had to go to God. He broke and he cut a buhlungu. Zehla imini nobusuku. Kodwa bangisiza. Nalazi bese lithi kwangilungela ukuba ngihlushwe. Ukuze ngifunde imiso zakho ubuhlungu engandlula kubo be-rejection. Nokuqanjelwa wakaqanjelwa mama. Aqambela umuntu. Hey, akuqambela umuntu bese aqede yashona. Engakaclarify amangakhe. Usale kudume. Yabona futhi yabona into yokuduma. Sometimes ngihle yini. Ngoba nanginayithandwa zezulu zide leyosuku. Sithi dokotela abantu ngangingaphelo impilo yabantu. But the
there were no way mangandini. Kodwa yazini ngathi mangiya kuNkulunkulu ngafica izandla zakhe ezivulekile. Wanganga wathi nawo usulapho ukufuna khona ke manje. Yabona manje you are broken wedwa. Abekho bonke la debe nawo. Usuzongizwa ukuthi ngithi mangikhuluma nawe. Wabade ngibizwe lokubaleka ubaleka. Wamsiza ukuthi bangihluphe. Wamsiza ukuthi bangiqaphela ngaka. Bamsiza ukuthi bangirejecte. To the cornerstone, which the builders has rejected. It happened to be the cornerstone. Katabasu, ukuthi uNkulunkulu amazulwini uya-orchestrate uhlalile ukuthi ngifuna ukubunjwe udokotela wabantu, the doctor with you, the greatest way. What's the act of faith? Ngifuna kuvuke ukufundisa uhlolo, ngifuna kuvuke upastor Joe. Awuthi ngaye abaningi besithi Almighty God, oh Jesus. Ubuhlungu esidlula kubo abusenze sigijimele kuJehova, not away. Ngoba impendulo zonke zikuJehova. Namhlanje I hug them, I smile with them. They still invite me and they love me. I like them. Mangihlangana nabo, how are you well? Ngizobahage, God bless you. Why? God healed me. Ngaya kumnikazi wendaba, ngaya kumnikazi wempilo. Wangipholisa ubuhlungu. Wayeseqedile uyangiphendula ukuthi why I allowed the pain ukuthi udlule kuyo. Why ngivumele ukuthi ngakujikele kanje. Ngaleso sikhathi wavusa indoda kaNkulunkulu noma mlala. Mama nami ngikhule kwenu. Bakhuleka bathi sizodlula. Wathi siyakwazi. Siyazi ukuthi akunangodwa nawo. Siyazi ikholelwa yonke lento abayishoyo. Mama nami bakhuleka. Ingakho ngafuna ukuthi omamlanga nobamlanga. Hallelujah. Baba nami ekhathini ezinzima uNkulunkulu njalo uyabavusa abantu abazoba nawe. Abamlahli bobe khona abavusayo. Bakhe abecebo lakhe. Kunzima ukuxolela. Ingoba uyizamela wena ngamandla akho uxolela. That's why namanje uzokula. Hayi uNkulunkulu babize ngamagama. Usho ukuthi baba wabona bangenza ubuhlungu njalo. Kodwa uNkulunkulu sengikhathele bayangisinde emahlombe. Njalo mangihlangana nabo ngapha bele ngibhekelele ukuze bangangiboni enzathi angabonanga. Bangenza ngalali ngisho ebusuku. Mangizothola abantwana bakhe babo bayaphumelela kuba buhlungu kimi ngaphakathi. Usunomona umzalwane, usunomona. Before we know it uzokharakha. Ngoba bathakathayo baqale kanjani inhliziyo ezini. uJoseph abafowabo babefika kubo. Ithi iBhayibheli wavula izandla zakhe. Wathi ningakhali bayisebona isitha sakho basesikhaya. Sesizocela ukudla. Sinika ukudla usiphakele uzosiphe ngisho lokho wesinkwa. Kodwa sinike no10 rand kuphela. God bless you. That's how you do. Yabona manje lento le ifuna ukuphila. Asifundi njizwi ukuthi sijabulise indlebe. Kumele uliphile. Ubuhlungu ukuxuba inyama, kunzima, inzima lento engishoyo. Yes. Kodwa ilula. uNkulunkulu wazi ukuthi ubani uNkulunkulu into zomoya lezi mawuzophila enyameni kuzoba nzima ukuthi uzenze thina siumoya izinto zethu zenziwa kwela moya. I don't know namhlanje ukuthi bangakhi abazwisa ubuhlungu. I don't know ubani lo owakwenza wacabanga ukuthatha intambo wafuna ukuyihenga. Angazi ukuthi ubani lo wakubetray wabukisa ngawe. Udedele namhlanje. Ukhulule namhlanje. Khulula inhliziyo yakho ibize ngegama. Uthi ngiyakuxolela. I release you. Ngoba mawuzolinda ukuthi abuye azoxolisa. Uyolinda forever. Sibaxolela bengaxolisile. Sibaxolela bengakuyile ngithi uzothi ngakwenza kabi ngiyaxolisa. Kodwa siyaxolela
siqothwa yizwi. Inyama iyaphika kodwa umoya uyavuma. Umoya uyafuna ukuxolela. Baba, baxolele. Abakwazi abakwenza. Ngempela futhi abanye basuke bengakwazi abakwenzayo. Basuke besebenziswa yisithi. Abanye basuke besebenziswa uNkulunkulu ukuphushela eceleni lakhe. Yeah. Hey, moyo. Can we all stand on our feet namhlanje sizokhuleka. We will take it to God in prayer. Ngoba ngokwethu asinawo amandla.